ngishintshe into abathandaza kuyo. Nihambe nothandaza kwenye intaba. Nizobona senilandelwa ngabanye beleyo ndaba. Nibona namakhandlela namashumi noma ntshiso neyinkukhu. Nazo zonke izinto niphinde niyishintshe intaba nekwenye. Ngoba abantu bafuna lenkazimulo eliphetheyo. Abanye befika namashumi abo nemali zabo nazo zonke izinto zabo bethi bayayibamba inhlahla yenu. Kusho ukuthi asihambi ngenhlahla. Sihamba nani? Wathi uNkulunkulu Yesu sifikisa kubani ngwebisi. Ngoba ezinye izinto bazozenza sizenzayo. Bazongena ama-fasting bawenze nabo ivuselelo sibe kanje. Kusho ukuthi esithobo wena kufinyeleli noma ubani. Yazi ukuthi inkinga ibabo. Ibanga lesisikhathi uNkulunkulu eseqala ukukhuluma. Amen. Demanje uzwa izwi lakhe. Mayiseqala ekhuluma. Ngiyafunda eBhayibhelini. Kuthi umdala weyinsuku mayisenza. Angiyazi nje nokucabanga kwethu. Nithi uzwakala umdumo kaMthimba.